Podcast Affirmation, sit down with Sizwe Plus. We are back with a bang. Namhlanje sivakashele umuntu esikade simzama ukumthola bafethu sihlangane emcimbini ngemicimbi but singatholani kodwa sesize sathi namhlanje besihamba la ngomhlanga sahlangana naye uDJ Bhunu. uDJ Bhunu igama lakhe la ngempela uAndile Chili, better known as DJ Bhunu. Angimike DJ Bhunu. Bhuta phela. Right mfethu. Hayi khona bhuta ngikathi yakho. Jabula ukukubona again. Ngathi ngikubona njalo kule yithuku. Hey jabula mina bhuta. Sike la ekhaya podcast affirmation. Eqinile. Hayi sikhona. No, ngiyathokozisa uDJ Bhunu ke uphethe iSwidi Films la enza khona into ezihlukahlukene, bayashutha ama video, bayenza konje kuthiwa yini lento eyenza documentary live streaming kuningi, but ngitshele more Bhunu ukuthi usungena kule space kanjani awusesemlazi siqhabisa kule space sokushutha kanje kwenzakalani. Ethu uqala mhlawumbe ngihlehla kancane. Mina ngumuntu wethu othanda ukwenza yabo. So nje indaba umuntu ekhula, I think from grade 8. Umuntu eqala ukuyifundisa nje. Ukwazi ukuthi ukhokha nje esikoleni ngokuhlanganisa. Yo. Yabona. Mlazi bokutshena ke lokushina abantu esikoleni nababo. Kuyiphi section? Kapi. Kapi. Kababi ka K. Oh, okay. Yeah. So ngokuthi nje uba nogatsi ukuzana abantu lokushina yabo. Ngoba khona ukuthi election khona nje ubhuti abadala abaziwayo. Mhlawumbe sizopaka nje imoto ngasekhaya. Engiyibuke lento le ukuthi ngoba khona nebhakede la ekhaya. Elanga ngimcela umuntu ubhuti ngithi bhuti ufuna ngithi ugeza le moto beklini. Athi ayimshane shaya. Ngithi 1 2 1 2. Once okuqhamuka ngathi kabili kathathu ngeyilanga ngathi hayi angineze izinto zami zokulokhuzana. Zokuwasha ngaba nebhayede lami nendwangu ngisena liquid kanjalo. So waqala nje ngathi ngayibona ukwasha imoto ngathi iyasipana. And akushanga ama sentences. Apha lo 12 rand 10 rand kanjalo. Kodwa omkhulu. Kakhulu. Angithi ngibuye lento ukuthi indlala akusayincaba nje kudala mina. Okay. Yabo, so awaqala manje. Esikoleni sinemali every week awusaswela imali kanje. Kancancane sikwazi nokuthenga isinko. Yabo. Impilo iyashintsha. Yaqhubeka kanjalo impilo. Kwaya umuntu afunda ukuthi esikoleni umuntu emisele safunda ngangena iba uyimisele noma isikole iyimisele. I think nesikole umuntu owayemisele. Okay, ufunde kuphi? Mhlawumbe ungayusha nje umatric kakhulu. Eswelile. W Mlazi. Oh ya ngiyabona la. Yes, and then ngasengabolele eMangosuthu. Nakhona ngafunda i-quantity surveying. Ihlangana kanjani pho yonke lento nale space okusona? Mina impilo yahlekisa bhutas. Njalo makuzowenza something enkulu kwenzeke into. Njalo makuzowenza kunye kwezokunye. Nasemangosuthu nje ngithi ngafika ngumfundi. Ngafunda. Thesa ngenza u3rd year ka quantity surveying. Yeah. Ngiyawugcina ngangilokhuzana. Ngangayikhokheli imali school fees ukuthi ngiregister. Oh yeah. Ngangishoda ngokumali nami as 18 something. So bese okay, February aqala ama class end of February. Nga-attend. Ngoba phela ngazi abantu nami lo ngihlanganisa uSavithi angiregister. Ayisase ngiyabajwayela ngiyabazi yabo. Hey zama thenje indaba ukuthi ngiyaregister isizolunga. Indaba yokuregister isizolunga. Ade ngizoregister March noma March noma ngoMay. Kodwa ngizoba late registration. Khona umunye ibhuti wayezana nabantu engibajwayela umthundo seMangosuthu. Umthundo bebephethe khona yabo. Kanti uzothola umsebenzi khona eMangosuthu. April 1 ya, ku Monday. Uzothola umsebenzi ku Monday. Okay, sengimjoyina nami lo bhuti uhamba utshana engizana nabo nani yabo. Asomsebenzi Monday alimali ngo Friday. Yabo. Uthola umsebenzi security. Ukade isikole sonke kade iphoyisa vele so into ze-security yazazi. Medimana Friday kanti phela umsebenzi emusha
So kumele kuqhutshekwe kusetshenzwa ngithi. Mhm. Inazo umsebenzi lemani. So Friday same day obhuti bakhona after sibuye esibhedlela nanana. Ayithapho ngoba vele kujwayele mangisuthi. Asiphelezela sobuya ukuthi indawo so check umsebenzi. Yeah. Wale irazi sane inkinga kancane. Awulehlanje check, umgqibelo check, Sundays check. Hayi Sunday lo munye futhi angibuza uthi uyangena kusasa? Ngithi mina athenda ngo-Tuesday. Hayi angiphelezele nakusasa manje Monday. Phela zama sebathi emotweni si-check-a wonke ama-sites, ama-rest wonke si-check umsebenzi ukuthi hamba kahle wonke abantu siya-check. Kanti Tuesday kuzoba khona i-meeting. Ngizosheshisa nje kancane. Mekhona i-meeting yesikole manje kuzoba khona i-bash. Oh. So mina ngenzani? Ngilekelela umuntu ophethe security. Yeah. Kodwa mina wazi ukuthi kwenzakalani yonke into la esikoleni. Hayi siplane ke-office ukuthi kuzoza kanjani i-meeting isimi. Kuzoba kanjani i-meeting ngoba mina ngiyafunda la. Ayithiwa ngiyasenzela iplan. Sihambe sayahulwethi. Bangithengela i-coat, bangithengela i-shirt yonke into. Fake nesicathulo. Kuthiwa asihambe nise-meeting. Lapho nge-meeting yesikole sohlala nabantu besikole kodwa futhi ngifunda khona. Kodwa ngizohlala etafuleni ngala. Awuyona ne-SRC member. Lutho. Ngihleli nje ne-security izobuza imibuzo ukuthi ngoba ikhampani intsha ngisikade kanjani ama-bash akhona abanye ingane zayilimala amantombazana nani. Yeah. So nina nizowenza njani? Mesifika futhi emithingini. Hayi. Baxakeke nabanye uzawufunani manje kodwa sengikhona. Hawu mase kubuza umbuzo emeeting ngisume futhi kahle ngichaza. Kuthiwa ya le ndaba ukuthi kungena abantu bangaphandle nizowenza njani ukuthi nigwemela ngoba bangena ngaphandle bakulimaza izingane bantshontsha. Ngimna nokusimple. Cela sivale lento ukuthi kungenani bangaphandle kwi-bash esikole. Into esingayenza isikole kumele sakhela ama-invites. Umuntu omenye akahluphi njengomuntu oyingenele because uma ungenele wena unama-intentions akho. Kodwa uma omenye ufanele uqonde. Ngithi even SRC nayo ayinikeza ama-invite noma kuthiwa manga kodwa umuntu akanika invite ukuthi abeze abangani bakhe nabanye ama-universities nani. Hayi qale kushaya uhlombe manje. Futhi walishaya iphuzo. Ngashaya baqala nesikole savuma sabona asisho yimina nje lana. Hayi babona sayino binde kubuze ngiphendule. Mase sibuyele office. Hayi ilento ayifuni ngekazi la. Ngiyayibuka lento. Asikwazi ukuthi mhlambe seyini sikhuluma lento on register moju noma mhlawumbe register nesithe. Uzohola sokutholela iflat nemoto yonke into engithi ngiyayibona nayo impela ishintshe. Hey. Ayingithi 1+1 like siye nasekhaya sikhulume nama kulungise sikhulume. Vela wenze kahle esikoleni. Ngenza kahle no nginalento nje ukuthi okay vele uyakwazi ukuthi akhona into okufunda nasebusuku nanani. So ama options ngoba sengibona lento le ukuthi ngathi sizosipana. Ama options ngase semaningi manje. Yavulekile manje. Sengibona ngathi ngakwenza kokubili. Ayikani ngekwenza. So ithethe uzopopa. Ngangithi ngizokwenza kokubili. Kanti ngekwenza manje mina ngumuntu okhuthele. Into mangiyenza ngafocus kuyona futhi focus wangempela ngidlanga. Hawu. Hayi qale ke manje ngisebenze ngale. Okay, hawu nginika imoto manje sengihamba ngiushaya ngempela umsebenzi. Uphele 4 months. Azabona futhi umdala eqhuthe mekubuya aqhutsheka hayibo kubona ukuthi ufuna ushaya umsebenzi. Qale nenkampani ikhule manje asathi mangosisi kube khona amanye amawing enkampanini kube khona ne-VIP. Neven walithenga ngaleso sikhathi. Even Ngikhumbula ubunevele elimhlophe back then. Angathenga after. Okay. Ngangihamba imoto zomsebenzi. Inkampani iqala ikhule manje iqala inkampani yakhula kube khona i-VIP protection wing enkampanini. Akuthiwa umuntu oqala ozohamba otrainer ubhunu. Ukuze mekuthana nabanye abantu akwazi ukuthelela khosana hayibo sengisebenza ngala. Hayibo. Nangu manje sengathi sengiyi-bodyguard. Into eziqhamukelayo la ngingayiplananga zonke. Kuye namanye amakhozi ke ufunda into zo-intelligent nanga. Hayi ngaqala ke manje nokudj futhi ngiyakuthanda ngafunda futhi khona mangosuthu. Ngama weekend ngihlala ngithethisa ngiyasebenza. Bengibona la kosikalazi yabo. Unemnyama ngakho manje lapho. Angina 21. 20 something. Kodwa nje. Ngoba ngaqeda esikoleni ngina 17. 18. Okay.
Yeah, ngimncane kodwa yabo. Yeah. Hayi, shothi umuntu akhula kanjalo akhule umusic ezokuphepha ngala ngadini. Ngiyabona Yeah. kule qasha abantu bebaningi kwemnandi. Qhubeka isikhathi up until ke ngaza nabantu kona music ngiyawuthanda nana saza notira kwemnandi nana. Yabo. 2010 qala unyaka kwaba khona into ezakala kancane. Umuntu athi ukuphazamiseka. Then after lonto idlula ke ay qala unyaka 2011 la ngo May ay sintele ndoda le yabo usayiphethe kanje ngoba uya driver futhi ezokuphepha. So incwadi ikhona vele drive. Hayi incwadi ngayithola eMangosuthu. NgisaseMangosuthu. Oh, okay. Yeah. Umuntu ade uziwe ngisho athi umuntu ade wenza into eziningi. eMangosuthu mekuvaliwe sangisay student mekuvaliwe ikole ngoDisemba bokolosday lapha eSouth Beach noKilani. Yeah. Kwakujwayele kuba ihotela eMangosuthu iqashisa abantu. So since mina ngizana noMthunzi kwaqashwa ama-student ukuthi asebenza nje nawo ngangena kanjalo. Sahola inqwaba yemali ngazathi imali ngashaya incwadi zokushayela sentana. Oh, I know isitori sakho samba mina ndazi ngifuna ukuchecka kuphi Bhuni bese fast forward. Yeah. UBhuni abantu abaningi bazomkhumbula ngesikhathi iBig Nazi igijima Kakhulu. ehlele no DJ oku Yes. DJ Bhuni uhlangana kanjani namajita? Amajita umuntu ebengijwayele naye uma khe maphejwa ngasekhaya kaB. uDennis azwana naye kakhulu futhi umuntu uqala futhi owazwa kuze ngihamba neBig Nazi uyena athi hayi angisibabe sure wasicanga ngibaphelezele. Oh yeah. Yabo ngoba ngizodriver futhi vele nginazo zokuphepha ngiwagadile. Ayisambe baphelezela amajita ayigcine sekubuya kuvunyela nithabethi ubona ngathi kubamba kancane bethi Yeah. ngoba ufocus kanjani hawo ngabamba kanjalo. Oh. Sahamba amazwe ngamazwe emva kwaloko Africa konke indawo. Ngiyakhumbula iBig Nazi lapho ila enanilinka khona. Thothi niyafika e-airport ningena kwenye Yeah, umuntu ukhula kakhulu iBig Nazi bethi ngifunde into eningi kakhulu ngafunda abantu ukuhlonipha abantu kwazi abantu kwa enye into engiyifunde kakhulu unomehlo omkhulu phakathi kokuduma nokwaziwa. Yeah. Mina ngiyaziwa angithanda ukuduma. Ungaziwa ngempela yakhohle. So ngigcina nempahla nje kuba nama relationship amahle nabantu ukuhlonipha abantu ngoba inhlonipho iyaphilisana. Sengibone kakhulu ukuthi phela ke abantu musu uhlonipha kakhulu abanye babuye. That's advantage. Yeah, phansi kodwa nje ukuthi uma uhlonipha abantu phela kuyaphilela. So wangena ke kule entertainment industry manje wangena wagqila. Sesiyakubona lana usuhlanganisa imculo noMthandeni. Not umculo but I think ubashuthela ama video manje oMthandeni. Kodwa ingoma oyishayile yanyakazise nje ethi uswidodwa lo I think bengine outer semlazi kuthiwa uMadanone as well. Yes. Well lapho it was 2017. Qala ukukhipha isingle yami eyami. So yabo umuntu uma creative uhlala ngathi ungathola into entsha nje. Yeah. Ngibuze ngasihlanje masikande. Negqom. Yeah. Ngaphuma uMadanone ke ngalezo nsuku sihlala ndawonye isikhathi esiningi everyday sihamba ndawonye nana. Ayihlohlane sethi asishaya khona enye beat eyadini akusashisa kakhulu eyadini yabo. Khona enye beat eyidlalwa uGold Distraction Boys yabo. Ngayizwa kanye edlalele lokhuzana. Umthempo wakho longovu futhi. Yeah. Ngayizwa kanye edlalele lokhuzana eyadini. Ayingizwa le beat bubu. Ayingithi noma kuthiwani ngayithanda le. Ayingakusasa ngikhuluma naye angisendelwa nginingi. Ngithathe sibele sinoMadanone njalo noMadanone singenzani nathi asingayishaya sami sestudio ka Sebubzini lo ashona mfowethu. Ngiyambona uSebubzini. Yeah, sifike sishaya khona uMadanone ashaye ichorus le yasudodwa. Yeah. Meshaya ichorus. And creative la ntwana. Kakhulu umthetho kakhulu uMadanone nje salidinga ithuba ngempela uthi. Yeah. Lento ngempela. Yeah. Hayi iyenziwe ke but khona nomunye ethiwa uMashabhuki uyi hip hop. Yeah. Ngimcabanga ngithi manje noma ngangena lana
kodwa sizake senze noma yini sibone kuzophumana. Hayi nomthandeni ke naye ngaqala ngakhuluma naye ngacela niyazana vele or beningakazani before time wayejwayele noBhukhulu uZumkhulu Khulubusi yeah uyena ngifonelela yena ukuthi ubona ufisa ukwenza na something naye wavuma futhi kamnandi safonelana sahamba sa studio safike sazwana ke nandoda irayi indoda ephilayo sazwana kamnandi sayishaya ingoma wayithanda kanjalo abantu so uSidodwa wasuqala kanjalo. I think waphinde wasilethela ama-artist Bhunu laphana eMlazi futhi kune-event oyenza laphana eMlazi yayigcwala kakhulu futhi nakhona sithini ayabona manje usungena kwi-13 manje organize ama-event khona manje ubu-DJ khona manje ubu-select ingoma ze-Big Nuz usubuyela back here okay usushaya yelokhuzana noma ngiyimixa but uzokwazi ukuyiqondanisa wena usu-organizela abantu baseMlazi picnic eyilanda wonke umuntu including Black Coffee akisho ukuthi ubranding nabanye ama-artist but ngithi ngifikela uyena engqondweni. By the way ulokhuzana ngithi uCoffee waseMlazi wazala kaMlazi yeah so uMlazi picnic okay ngaqala sazama saba nenhlanhla futhi oqala sathola isponsor saka MTN kwavela kwagcwala into yazibona abantu bagcwala baze babhidliza udongo eMlazi ngendlela bagcwele ngawo oqala nje then ngabona ukuthi hayi umuntu mezama into noma ngabe inkulu kangakanani kodwa kuyenzeka kwaya then but ubuna relationship right nama top dogs aseThekwini because if ngiye khona lapha kulaba bakhi kwakhona labantu bangempela ababevakashela lo mcimbi I think omunye out ubevimbela iChiefs nePirates uBrian Khuzwayo but naye ngiyakhumbula ngembona ngihlangana naye lapha I know ukuthi lokhuzana ukuhlonipha nje bethu abantu abadala nokwenza ube umuntu straight mina ngi straight bethu angizwani nelokhuzana netebhedayo noma ihlanisa mina uma intebheda ngayenza wedwa kodwa ngeke ungentebheda bokuhlanisa nami phakathi ngifunde intebheda yabo mazwana izona ezizela kuwena into eyibhedayo akuyenzeka phela kodwa uma uphela nje umuntu fa wenza into straight into uma ungayithanda uyithanda ungabi mhlophe ngala ube mhlophe ngala ube yellow lo ushintsha uma umuntu uqonda nje be straight abantu bese bakujwayele ukuthi lo muntu uyiqonde la ngoba abantu bekubukela kude umuntu akwazi usocabanga noma yena acabanga kodwa uma seduze understand ukuthi hayi noma ayikho yonke into engicabanga ngalo muntu so a producer ke manje besibuyela ku Studio Films angazi ukuthi uyiqale nini leyo producer leyo kuhlanganisa ama video I think ushuthela abantu abaningi futhi ama video abo of the amthandeni sithina igush noThukzini noThukzini so ngokuba ne drive ethe business business ngiyathanda umqondo webusiness uSidodwa bekuyinkampani uSidodwa bekuyingoma so legama lasithi ngathanda ngase ngavula inkampani ngibe ngihlaba namakampani awu3 okuzama yabo ngavula inkampani yawuswidi mengivula inkampani ewuswidi then lento yaswidi film iqhamuke lapho ke uthi yonke into ake ibo sweet ngoba nasengomeni yasho ukuthi zonke izinto zo-sweet so manje Bhunu ubonakala all over yazi bowubheka kuma social networks manje and bowubheka la ku TikTok dlula usweet kodwa lo I think abantu abanye ayabayithole uthi uBhunu all over and all that stuff I think ukhona ku Rick Ross manje ukhona kuma Machichi Festival siwabiza ngani manje ngitshintshile igama amachiwelwele nakhona amachiwelele nakhona uphanda nakhona futhi ithina shooter yonke idocumentary yakhona because the film photograph videograph elokhuzana so nakhona ithina shooter waphinde futhi ama services eSuite Films so that sibe ne understanding photograph videograph ama live stream nje wanenza kamnandi siyakwenza i-podcast siyayenza documentary siyayenza so siyashutha nje impela ngithi sanda kwenza lokhuzana ama interviews creatives nje into ehlangene nokushutha wonke umuntu ontswempu ngoba namanje khona abanye ngibarecruitela about 2 umuntu ontswempu nje ngelight umfana emncane ontswempu nje ngelight mekhanya lathi man asithole enye esebeka lapha ezokhanyisa lawa hwali khanya naye yabo enjalo abantu abanjalo because
enye into engayifunda, So uyabhilivela ku-young talent as well. yes, enye into engayifunda nje kwabanye ubhuti abangisiza uma besihlela umuntu eplane engqondweni ukuthi kuthiwa I must buy brain. So ngeke ukwazi ukwenza yonke into. Kodwa uma une-vision ukwazi ukubona ufunani. Thatha lokho okunye ukunikeza abantu abazokwenza kahle ukuze ungabi ne-stress kakhulu. Lento yokuhlukanisa umsebenzi. Yes. Namanje nje umuntu benethuba lokungena kule nto leya Red Cross sishuthe sibizwa i-Blue Screen Entertainment. Le elo mfowethu uGreg waphesheya. Yeah. So nakhona ngithe nje masithola la msebenzi next day ngadecide ukuthi okay noma ngingaphuzi ngihlupha abantu kodwa ayiseke ngime till that day kuze kube namhlanje angaze ngiphuze isicunzi lajwana ngendlela engibone kuyinto enkulu ngayo kumina nayo ikhampani ukuthi singanikeza ithuba elikhulu. So usubiyekile utshwala? Ngimile nje bethi. Usubiyekile utshwala? Ngimile nje straight. Akubona ukuthi kube clear ukuthi usubiyekile. Nje abantu abaningi baye bazame nje ukuthi bathi babiyekile utshwala kuze kuphele 3 weeks wonke umuntu engaphuza yabo. Only to find ukuthi inyanga la emshaya khona. Inyanga yesibili ephela mina nongithi njengoba ngishilo siqala mina ngithanda ukufocus. So namanje ngithe nje okay yazi uma umuntu uphila khona into emele ulokhuzana. Uma umuntu nje uphila mele umuhleli wedwa. Ubona ukuthi ugood something. Kodwa uyibuza ukuthi ey'ntweni zonke engigude kuzona yini le eyodwa eyi-weak point yami. Yeah. Yabo? Because le nto eyi-weak point iyona engakulimazela yonke into. So methi ngiyabala ngithi nayi man. Hayi. Ngiyabona yonke into kodwa akeke ngime otshwaleni ngoba mina ngiyathanda ukulala ngithi yabo. So mengaphuza uzophuza ubuye ngo-4 ekuseni ulala. Uthi uyavuka ngo-10:30 sekunenqaba ama-miss call nama-message ekumele wenze. Uyavuka ukhathele sekunezinto ongazenzanga sekumele uzenze. Kanti ubhizi ngento ey'ningi njenganami. Gcina ziningi into emele uzenze. Yabo nje mina ngibhala la kuma-notes ami ngabona into engakanani. Usuku nosuku njalo ebusuku ngiyaplana ukusasa ngenzani. Kanjalo. So lezi u-30 ungazenzile. Kodwa lolu suku olulandela luzofika nento eziwu-5. Yabona ukuthi uzogcina nento eziwu-100 ongayilungisanga ngenxa nje ukuthi ikhanda lakho aqondile kahle. And uyabonakala kakhulu nabelungu of late. Yeah, singiyazwana nabelungu. Ngiyazi abantu abaningi Or some of your friends are white. Yeah, ngizwana impela nabelungu. Kade nginentombi leyo ncwadi, some of my friends are white. Kade nginentombi yomlungu ukuthi phela siqabanisa ukuthi ufuna ungicontrola yabo. Kodwa siyazwana manje, sesiyazwana asiyontombi. Ngoba ngabona mesizwana soqhubeka kodwa mesijola iyangikhomba ngathi no. Angenziwa kanjani. Uqala ungasenzi ngendlela yakho. Ufuna ungikhomba manje ithi angisuke lapho ngize la khona yena no. Sihleli no-Andile Chili Bherana DJ Boone kwabamazi kakhulu kule entertainment space esikuyona and la ungasithinta ku 069 110 1948 069 110 1948 or ungasithumelela i-email bofuna ukuxhumana ne-office info@podcastaffirmation.com info@podcastaffirmation.com. Nawe liyakushaya ligama kancane kodwa liyajwayeleka. Yeah, abaningi sebelijwayele. Sewungizwe kuphela one-problem, ungizwe emchunu but ke naye uzoligcina selithola. Umantwana ngejeze wazo. Enenkosi phela akazo. Kodwa ndathe sinesikhathi kahle. Sazoke sifike ngibuye sikhulume kahle yabo. Mina ngindoda ejula ukuthi abantu angithi abangazi kahle. Bangijwayele. Ngindoda ejula kakhulu yabo. Kakhulu. Ngazi singahlanye ekhaya. Usufasile Boone. Because ngicabanga ukuthi baningi abantu la babona ibhungu elihle. Babone ukuthi mhlambe bangangena la kuwena and ukuthi angazi unayo umuntu or ufasile. Yeah, ukhona esibambisana naye. After umlungu. Yeah. Bese kodwa leyo ukufasa. Yiwo ngithi ngiqonda umjula kakhulu. Angikholelwa kakhulu leyo ukufasa. Angikholelwa kakhulu. Ngithatha njengento ezonzeka mase kufike lesikhathi. Ngithatha isikhathi eside. Because khona umehluko omkhulu phakathi kwe-marriage nomshado. Abantu abaningi bathanda umshado.
which usuku ceremony. Yeah. Yeah, mina ngiprefer ukuthi umuntu engamshadi umuntu womngani wami, umuntu ezwana naye sixabane ke siphinde siqhubezwana nani. Kodwa mase umshado enye into, imarriage enye into. Abantu abaningi bafocus kuloko okubuka abantu. Kanti umshado lento ephila every day nomuntu. Yini umuntu ozothi akayazi ngobhunu afisa ukuyazi ngobhunu ongamtshela ukuthi ubhunu lo hlobo lomuntu bengase kuthiwa uyayichaza. Manje akuthi eqiniso. Mina nje angiyena. Awukho gay. Awukho gay. Into ngiyayithanda. Xa ngiyathanda ukuhlala nabantu besifazane ngibalalele ukukhuluma kwabo nedekhuzana ngiyakuthanda kakhulu. Yena mhlawumbe uyaxabanisa nomuntu wakho uthola ukuthi cha wena ubuhle nabantu kunebe ngihlala nabantu nabantu. Manje akusho phela kuba ngingazana nawe ngoba khona lento ukuthi manje bangina 30 something. Okusho ukuthi sengiphila iminyaka ewu30 something. Usomeone ngamboni. Angithi ngaphila nabantu abadlule kwimiliyoni. So how come ukuthi wena sesihlala ngonyaka ka35 noma ubani 31 mase ufuna kushintsha yonke lento iminyaka engayishintsha impossible. Qala lapho lento bona kuxatshwana njalo kubanga into engekho. But bona bosofuna ukushada ngicabanga ukuthi uStikhe lapha eMlazi. Kunosisi baseMlazi abahle kakhulu. By the way ngisuka eMlazi yabo. Ngiyaye ngibone osisi bethu abaseMlazi. Ngiyaye ngikhuthaze kakhulu laba bangakathathi ukuthi bangawukhohlwa kakhulu uMlazi babheko Mhlanga lalusha bani baqale khona eMlazi. Because uthothi wena uyamfuna lo buntu but ubushiya la. Inkinga laba sasibafuna kadala basasiyona ithaphi yabo. Manje sekuyibona bangayona ithaphi yesi manje iyaphambana le. Ngiyakuzwa. But lento yokushada ngempela selasa ngifunda ukulama ngayikho emqondweni wami. Nangifocus kulento le. Yena into engiyimisele ngiyithandayo nokuthi ngathi ngafocus kuyona kakhulu ngoba through yona ngizokwazi ukushintsha into eziningi ngoba mina ngiwale debate kakhulu ngeyouth mana abantu balele mana yazi ubuhlungu lento. Yena into engihlumeza every day. Abantu ababoni kwenzakala emhlabeni. Yeah. Kusho ukuthini? Because youth iyazama mfethu uyibone phethe kwathiwa yesikoleni yaya mfethu nama degrees nama diploma but ihlele ekhaya. Athi ngiqala nje ngesikole nje simpungu. Dino ukuthi abantu kufanele ngaba abantu were not supposed to be educated. They were supposed to be trained. Kusho ukuthini? Impilo ephila impilo yesikole nempilo ereality ayifani. Abantu mofunda ufundela ukukrema. Mocremile ukuthi imic le. Uzohlezi ubamba ukuthi imic. Kodwa mo trained ukuthi imic le uyazi ukuthi imic yakho yini na. Abantu sifundiswa that's why isikole ngisithanda kodwa hayi kahle hle. Ngathi ngifunde kakhulu emgaqweni mina more than esikoleni. So yona into ocabanga ukuthi iyalekha kuyouth. Masingaqala izinto uphela siphela lesikhathi siphila kusona siphethwe ngendlela siphethwe ngayo kodwa amaningi amaformula mina nginawo esingawasebenzisa kushintsha impilo zabantu. So wayicabanga nje iworkshop la uzobiza khona mhlawumbe abantu abasha uzoshare nabo le knowledge onayo. Yeah, yiko ngithi ukuthi umuntu noma ngishena sikanga so besibuye ngelilanga sokukhuluma nje sixoxele ukuthi uande echila ucabangani. Ngabe ngingasakhuluma zo DJ Boom. Because there's a lot ngicabanga ukuthi umuntu ngayishare na yodwa ingabasiza yabo. Because as uhlale nomuntu mase ixoxela mhlawumbe abantu azancathi uyabhora mhlawumbe yabo. Mobuza umuntu ukuthi yini umuntu? What is a human being? Abantu bakhuluma into ehlekisayo zodwa uthi hawo. Ngithi angichazela ukuthi ucabanga nje yini umuntu? Mobona umuntu ubona nje. Because with my understanding umuntu akuyona into oyibonayo. Umuntu ingqondo. And then ingqondo umzimba wakhe urepresent ingqondo yakhe. Ungahlangana nomuntu omuhle uthuke izinto uthi hawo lo muntu emuhle ngaka. Kwenza kanti into ela ikhanda lakhe. Yabo. Makulimala ingqondo kuphelele inyanga umzimba womuntu. Manje so manje ahamba kanjani amathikithi aRed Cross ayathengwa kumele kushintsha igaba ngegaba zezinto ukuthi hayi sithi kumhla ka21 azobe 100 rand. okay, the fast forward
ngana sikhuluma iqiniso ngithi fast forward to event okay thina sibiziwe njengabantu abashuthayo futhi siyashutha kahle yonke into so walinto uyihamba phela manijwalana nomuntu nixoxana nani qiniso usenza kanjani into ukuthi noma siloko sikwenza kanjani yabo mase kuba khona ukuthi izinto umkwazi ukuyibonga ngehlela kude uyakwazi uyi-understand bese ubeka umbono wakho kodwa uyalalela noma ulalela kodwa usuzathi la masingenza kanje mhlawumbe ngaba nje manje njengalo mnathi ngibuka nje suka qala nje umbona ipost kanje into enkulu kangaka hayi kanjani kodwa mangathiwa iyashintsha le post ibe kanje ayothi okay phinde ubone ilana ukuthi ayilena lapho i-right kodwa ayichazekile kahle mina yabo understanding into ebhena umuntu nje ku-entertainment industry momixe izinto eziningi ndawonye abantu abalandela something bayadideka bamyazi ukuthi sishaphi la kwenzakalana kanjani so kumele ube nendlela ethile ukuba alana abantu should ube ne-target market kakhulu ngoba omunye ngamconfuse ukuthi kuzoba ne-Big Nazi kuzoba nomthandeni kaMaskandi sikhuluma ngoRick Ross abantu abahlukahlukene but kodwa mothana bayichaza ngomlomo ichaza kahle kodwa ukuthi kwi-poster phela ubhala into lezo usubhala so umuntu ukuthi akwazi uku-understand nokubona ukuthi lana kwenzakalani so leyo transition ukushintsha ukuze ukwenza into ibonakala kahle yabo kufana naye lokhuzana sonke singavumelana ukuthi imali ayikho yabo so abantu abaningi abanayo imali eThekwini akufani naseDurban yabo eThekwini akufani naseGoli naseCape Town so la eDurban uzohlahla nomlando wonke nje ama-shows amakhulu ama-internationals awakazi abe successful la eThekwini amakhulu ngike ngawahamba bona bese angisho ukuthi okay ake ngithi lawa ngeke ngahamba stadium kuyagcwala abantu abaningi sengisho mina ukuthi la njengaseJoburg umuntu wenza sold out eGoli then eDurban sivumelana asivuma ukungavumelani but it's fine sengisho ukuthi angithi la se-headliner ngo-Rick Ross which is hip hop siphinde mina nawe sivumelane ukuthi i-hip hop abalandeli bayabaningi bawelele kwipiano ngisavumelana no lapha I agree so sekuyipiano bese ba hip hop so if uzofronta nge-hip hop ufuna abantu bepiano kodwa mengekho futhi umuntu wepiano eduze kuleyo line up uyabona ukuthi bonke nathi bepiano uyabahlehlisa then uzosala nabaphi but icounter kanani ukuthi umuntu angisho okay ake ngithi icounter kanani relevance yomuntu ngaleso sikhathi because lapha ko hip hop ngicabanga abantu abanjengo Kendrick Lamar angabe ithekwa lenze justice manje ngempela kuze uDrake la lisitshela ukuthi akubanga sold out mhlawumbe even engenzi lutho ngenze example uDrake angithi unayo khona kwi-plan no sengisho lokali event le kuphela ukuthi mhlambe uzothola ukuthi uheadliner ngaye uRick Ross I don't know ukuthi by the way angibuza usaphila kangakanani uRick Ross kulabantu mhlawumbe even be hip hop usese right umuntu osese ongadayisa ngaye bamthanda kakhulu abantu uRick Ross 1 2 la eDurban unumber 1 ekuthandeni uRick Ross iColored number 2 India number 3 abantu besilisa babafana bese kuba amantombazana kanje kodwa ke iColored India lelo lilethele mhlawumbe umuntu ozoba wamaskandi ngifuna uzama ukuyela lapho ukuthi abantu izinto bayibuka kanjani number 1 nje kuRick Ross iColored number 2 India number 3 umuntu omnyama number 4 ilokhuzana number 4 odark eyothi kwenzela into esimple futhi oyazi into egcwalisa i-event umuntu othanda amantombazana njengobona sesiqashe no Sweet Guluva leqeda kuwina kwi-Big Brother once umuntu athi unumber 1 njengoba ngibale hierarchy
athandwa intombazane qala sonke siyaya. So usithi kuluvuse omunye abantu abazobe bekhona Yebo sesiqala nomphosi ungene nje izona seniqedile naye seyenzile nevideo usekhona. especially Uzobona angisho uRitos vele ama-fans vele kuzobuka yena but kufanele u-ede khona ukuthi ubone ungapheka ukudla bemnandi kodwa sothi kudingakala iy'payisi. but it's like saying uMakhoba uzobe khona kuleyo event Yes. uMakhoba weSulumlomo and stuff baningi abantu aba-attend iSulumlomo bazothi bayaya kuleyo event. True. No ngisho Nami ngumunye wabantu abayihamba eSulumlomo. ngikujwayele ukuyahamba behleli No phela yaqalwa sekumyaqalwa yithina nje. Makhoba baba ne-passion ne-drive bayikhoa wena. I know ngiyayizwa. By the way ungasilandela ey'nkundleni zokuxhumana podcast affirmation kwena wonke ama-platforms social network ungasilandela i-podcast affirmation uye kuyona nje uzosithola Instagram, Twitter, Facebook, TikTok uzosithola ngaso sonke isikhathi kulandela abantu abanohlonzi la emhlabeni abane-role ethize abayidlalayo because uBhunja besimlandile nje sibone kufanele because uBhunja usephethe i-Swedish films seqashe nabantu into ebalekile iSouth Africa nje inenkinga ye-employment engatholakali kalula but uBhunja uya contribute because at least sekhona bekushawa ama-statistics kuthiwa hayi laba basebekhona abasebenza and ubaqashile. I think into efayikhuthaze leyo kubalulekile. Punayazi mhlambe before sivale but ngizokunika ithuba lokuthi u-add information ofuna ukuyi-add mhlambe ubheke kuleya camera but kuna few things engifuna ukuyi-understand. Are you a Chiefs fan or Pirate fan? Kaizer but. Kaizer. Yes. Yeah, that's the way to go. Kaizer nje. So uthanda ukudla kwespoon noma ukudla lokhu nje okuthatha la ema-restaurant? Hayi okwespoon phela ukuthi umuntu usahlala khona la emhlanga usegcina kodwa sakulanda ukudla lapha sithe khona ikhishe lapha estation siyathenga khona ikhishe basidilivele sidle nako Pinetown siyathenga basidilivele futhi. So uhamba uflya i-business class or ungena la kwe-economy? Khona enye elana entsha engikwazi ukuyipromote wayikhokhile la information but yona isinamasithi amakhulu sengithanda yona manje angisabo. Uwena ngeseke sakubona ibhanoyini uhlala eduze kwaMsholoza kwangawena bengami. Oh okay sithi khona ngambona ehlele eduze ipi i-artist ongayichoose between uBlack Coffee nalentwana yethu lela uThukuthini. Hey uthi ilokhuzana. Yeah, udeliberate lo buzo because uBlack Coffee uke waveza ukuthi owase eMlazi uThukuthini khona ukusebenzisana but awuchoose between the two. Manje ke abadlala into engafani bakhonze futhi bawu2 le ibraza ngala le intwana ngala kuba right bobabili kodwa ke I think uhlupha ngoba diplomatic kule athi asiye but it's fine Bhunu kakhuluma nabantu mhlawumbe before sivale mhlawumbe ubona ukuthi bekupress ukuthi ukusho but sakubeka eceleni. Yes, nje sibonge kwi-podcast affirmation futhi size siyabonga kakhulu ithuba lokuthi sichaze nokuthi xoxe nabantu. Mina umuntu engakusiza ngawo ngoba umuntu osekhaya njengamanje ukuthi yonke into ikuwena ayikho kwabanye abantu by-add on to whatever you want. So enye into elimaza abantu ucabanga ngabanye abantu iyo nto eqala elimaza kakhulu abantu kodwa uma uwena fanele wazi ukuthi wafika wedwa la emhlabeni. Ngisho kuthiwa namawele lifike ngesikhathi salo mase kulandelela yini bese mehlobo ukuthi niyafana kuphela kodwa nje azi ukuthi wedwa emhlabeni kumele nje wazi usuyimisela ukuthi ungaloku uzonda abantu lokhu uthi ubani angisizi noma ubani kanjani umuntu yokusiza bethanda futhi mekhona into efika ukuthi akangakusizi ayingakuphathi kabi leyo nto. Yabo ukuze because abantu abaningi sebekhona bathi uBhunu but uBhunu ngivalela ngaphandle. Hayi iculo lelo lijwayelekile.
but kodwa uyafuna ukuthi u-address ngendlela ukuthi abantu angithi we are what we see and what we hear. So abantu banade babone bengazi nje story sebeconclude. So mina ngithi uma uyiphanda mina ngihustler bese ngiyayiphantela. So uma uyiphanda fanele hleze wazi nje uma uvuka ekseni ukuthi ish ayenze iplan. Kodwa kuqala kumele uqale uma umuntu uphila kumele uqale uyilungise wena. Before kulungise into zakho. Ube positive. Let's say ufuna umsebenzi. Yeah. Into yokuqala kumele uyenze kumele uyitshela uzothola. Into yokuqala nje ukuthi umqondo wakho u-align ngoba amandla umuntu ophilayo asengqondweni yakhe. So engqondweni subconscious and conscious mind. So once wena wathi ngizothola umsebenzi, i-universe izokuvezela izinto ezokutholisa umsebenzi. Once wena wathi hey umsebenzi ayikho umuntu uzothatha umsebenzi, already don't yakwehlisa ispirit. Yeah. Now uzoqala ukhathale uthi uzibona umakhelane emsebenzini nawe abasazi abasifaka. Yazi unzima kanjani kwa umuntu. Yazi ngihlala nomuntu othi athi umkhonzini. Athi umuntu usafaka phela bathi umuntu enze noma yini. Ikuphi la ngafika wenze khona noma yini? Akukho. Iyo ngithi qala uhlale wedwa. Uyiqoqe kahle ingqondweni uthi yini engiyifunayo. Nawe nje but le podcast affirmation avuka ngekuseni. Wathi ngiyavona namhlanje ngiyothenga ikhamera ngifuna ukuba nento no. Ubuka impilo uhleli wedwa uthi okay impilo isinje manje nazi into ebalekise nale ephilisayo. Understand uplan ubhale. Into izenzeka because into more focus kuyona which means on your rights decided positive. Wena uzohlala wena ngakulona njalo ucabanga into e-right. Uzokhuluma nge-podcast uzokusasa khona umuntu ozodayisa ikhamera. Angithi yabo nje khona into engayizwa kwenye university engangaba kuyona. Wonke ama-message wonke umuntu ophilayo wonke ama-message azokwenza impilo yakhe ibe right. Ngisho ezokwenza ngisho ube right ube ibillionaire meaning azofika endlebeni zakho nasemehlweni akho. Wonke futhi ama-message azokwenza ukuthi impilo yakho ingayindawo. Nawo azofika kuwena. Inkinga i-choice. Manje umuntu angathi i-choice wena uzowenzela omunye umuntu inkinga le. Kodwa wazayitshela ukuthi ngingedwa emhlabeni ngiphila nabantu. Okay, uya kumuntu ngoba ufuna kusize umsiza ufuna ngenhliziyo emhlophe back or usizo omunye. Akusho ukuthi umuntu uma ungisizile sefake ngisiza wena. Iba nenhliziyo nje right usizo omunye umuntu nomunye sabantu nje. Eshazi ngicishe ngashenye into. But sabantu hayi ungayisho. Ungasho. Ngicela uthatha abantu ngendlela abantu abamnyama kakhulu nje wasemnyama. Abantu balindele uhulumeni uthi sininda sinike u350 asinikeni. Abantu nje ukuzwana nje kukodwa ngaqeda indlala. Besiphila nje kudala ngebarter system. Unamazambane unotamatisi singaniselana. Imali ingekho. So leyo system isakhona namanje ukuthi ithina esesigcwele social media sesingasikhohle ukutapha into a conscious mind. Ingqondo yakhe isebenza kahle. Nangu umfana laphana noma intombazane ibhuni lapha kaMashu lapha eNanda lapha eMlazi understand uyimisela ngokuthi ajoyine in a way is feeling futhi namakhampani ayi-3 TV West wenza kanjani futhi uhleli manje mhlawumbe uyayibuka le podcast but yena ubehlele nesifiso sokuthi one day ngisebenze kulomkhakha othinta amakhamera nayo yonke leyo nto kumele enze njani? Usimple. Mina ngiyazi lengiyifunayo lento engifuna yenze ekampanini. So uma uzazi ukuthi uNtswembu singasebenza mekuthiwa noma ngingathiwa ngisakaza ngokuqasha ngine-show ukuthi ngakutholela somewhere. So enze njani? Usejivini manje uhlele ekhaya uyafuna ukuyithola understand because ngibuye ngisabe le rejection yokuthi abantu bavele bahlala khona abantu abazamayo understand lento ukuthi bangene uzama ukuhlangana even no inbox ake bethi kuma social zami mina ngiyapheka ngiyitshela mina ngiyaphendula izinto hlala kakhulu nje ngedwa ngiphendula social media akusho abantu bangakusabi. Ngiyaphila nabantu mina bese. Phela bosene inkampani kanje abanye abantu no phela mina ngithanda eqondile ufuna ukhuluma straight bese ungafika uzodlala manje uchitha isikhathi lokugcina nomunye wesithathu ngicabanga ukuthi ufana nawe kanti nawe ucela ukudlala uma ukhuluma straight nje anginakiyena
at DJBOONU on Mm. Instagram, on Twitter, Mm. even on TikTok. Ungisendele something ocabanga as long as into yakho uyintswembu ngoba ukuba intswembu uqala ngokuthi ubuqala ezinye izinto ezinhle. Mm. Ubone so nazi izinto ubukele somewhere. Ngoba uthi le nto yinhle nami sengakwazi ukwenza into entswembu. Ungasenda bese uthi ulokhu uzana into entswembu. Nami la ngenzeka mhlambe kugula usisi la uthola ukuthi nami ngabe naso isikhala ngithi hayi ngobhuthiswe ngiyamazi. But yazi khona umfana ontswembu nje nje. Fana nomuntu uthi uyacula. Mawucula fanele ucule abangani bakho. Qala. Bakuncome. Once badansa abangani bakho nabantu bakini nanani. Ziyasho. Wabona lapho ukuthi konto yenza. Kodwa umuhle lo convince abantu ohlala nabo. Uzokhonvinsa kanjani abanye abantu? Bona ngicela ngiphendule umbuzo wokugcina ke before sivale manje. Ngikhohle ukubuza ukuthi Elvovo or Danger from Big Nas. Ukhetha. Hawu Danger zana nakho ngakhetha Danger. That's what they do. What I would do if you do it, please take pictures. See you in 7.